Siyabingelela bazalwane egameni lika Jesu. Thank you so much for tuning in. Be greeted, be greeted, be greeted, be greeted all over all the provinces that are here in the house. Be greeted. Thank you so much bazalwane. Thank you so much for being part of this episode. Siyambonga uNkulunkulu ke asiphezi kuyitokozo enkulu ke kithini ukuthi sibe nani lapha kule ndawo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. But before we start, I would like us to pray bazalwane kafishane nje and then bese singena ke enkulumo yethu yanamhlanje. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siphakamisa udumo lakho nezibongo zonke zifanele wena uNkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father God, have your way uNkulunkulu wethu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Phakama njalo ngomusa wakho omkhulu obabazekayo. Oyingcwele siyabonga. It's your part to start. We pray uNkulunkulu wethu namandla egameni lika Jesu Kristu. Konke sikwenza la, we pray Baba makubuyisele udumo lonke kuwena njengoNkulunkulu in Jesus name. Amen. Yes, siyabonga. Siyabingelela kakhulu bazalwane once again. Thank you so much kama lami ngiSithiwa kaDlamini. Mfana wale kwaZulu sibalikhulu. Siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu. Namhlanje ke I'm with umama la namhlanje. Madoda bengibone lapha ku TikTok bathi umama weCountry. Siyabingelela mama. Njani ethi? Siyaphila, ni right? Sibonga uNkulunkulu nje osithathe wasibeka la endleleni ubekhona yenathi. Si drive all the way from KZN ubemkhulu kakhulu sambona. Noma kunengozi endleleni kodwa asinvolve ngathina because we are covered. Siyabonga. Siyabonga kakhulu mama. Ngibone kakhulu lapha ku TikTok wenza live khuluma nabantu zonke lezi zinto lezi ezinhle kangaka. Namhlanje sithi hayi nosicela ukucela ukuthi ke sizoba nawe la namhlanje ke sizoxoxa nawe egameni lika Jesu. Maybe mhlambe for umuntu noqala ukubona ke nalabo abanye bekwazi kodwa bengakazi lutho ngawo liningi. Basi nomama weCountry sikhuluma nobani? Umama weCountry nje umntwana nje ozalelwe endaweni ethi sesigodini eIdindili KZN. Okay. KZN kune iIdindili inkulu so idivide ngemagama khona oCaluzo Dambuza. So my birth area is esigodini. Ngizalwa nje kwi family, a very pure family, but it's 6 sama siblings. Uma 6 sama siblings, mina I'm the third child. Okay. Like a middle child. Yazi middle child is ignored. Akuyona lengane ethandiwe, akuyona lengane ngaziwa nje uthi inhloboni. Yeah. But uNkulunkulu emkhulu uNkulunkulu ethatha this middle child wayiphakamisa. Out of all odds. Uma khona ngasebenzi, the mother who is uneducated. Siyahlala la siqashile in a room and we are 6 children plus a mother. Ubaba wethu beseshonile. Sure. So sihlala la ekamereni lodwa as you can imagine. Kukhona abafana ba-3 abantwana 3 nomama. We have to wash us yamenza senza yonke into. Can imagine khona abafana. Mrs. Lala khona balala noma khona balala phansi. It's horrible. So lo animbonayo ke as a third child angazi uNkulunkulu ukuthi there was something very peculiar or very strange about me. Ngikhula ke ngiyathanda ukufunda uthi uma ngisho ngisemncane ncinci uthi ngangithatha isuitcase lengane zabantu ngithi mina sengesikoleni ngibanjwe sengiyophuma le so ngesikoleni so isikole nje into yami engakhula nayo. So isikole la sesiqashe khona indawo kuthiwa vocational kuthiwa isikole nje to vocational. Kodwa mina ngifuna ukuya lapho cabanga isikole singakanani ama high school. So masiqhubeka uma wethu westrugglisha wedayisa landa amabhodlela mase ohlangana naye ufana neparallel lamaphara landa amabhodlela. Okay. Uyahamba emathaveni uyaxoxa amabhodlela amade just abazi wenzani lo mama kanti lo mama udayisa iDettol noShibush uzokala ngalamabhodlela.
Okay. Ukuthi meseqalile bese sinika-ke nathi so ngikhule nje angangazi-ke mina ukuthi entrepreneurship sasithi ukuhlupheka kanti we're being crowded ukuthi for entrepreneurship so mina-ke bayangazi-ke abantu ngiyathanda ukudayisa njengamanje namanje ngisadayisa so we grew up kanjalo sisesime nje nje from the grassroots ukuhlupheka lo oku-serious but we're a very happy family very happy family uma wethu wayinathi mina ngikhule kanjalo ngijoka ekhaya nje singanako lo siyahlupheka manje siyashayana mhlawumbe senza siyaqalana kumnandi nje nami ngibhabli through uma wethu sinika uthando uwom so-ke siyakhula kanjalo uma sikhula sesingena ey'koleni siyafunda sonke siyafunda-ke right shuthi mina njengoba ngiwu-third child shuthi khona abaphambili ubhuti wami nosisi wami aphambili shuthi mina ngiyafunda ngiyangena ngiwu-third one if ngingena okay ngitshengisa this brilliance ukuthi othisha balapha phambili basibukani ingane yakini encane yanihlula nina yabo lo nihlula ingane efunda yabo leyo yeah okay Oh yeah. No, ubayicela ukuthi umama ngcono abangene uzoba attend balofuna ngicela ukukhuluma naye uThuzana. Amtshela ngene. So nqamula ngene. Nakhuleka mama sizoyisolve. Yes. Kuzomela basi usilinde kancane. Yes, bazalwane bami. Sihleli naye la umama weCountry. Yeah, sambuzile about nje a short background nyana yakhe. Tend ubuya phi ubani njalo but then enye into engifisayo ukuthi ke sizongena nakuyona ekukhuleni kwakho ke mama wakhula kwaze kwafinyelela la khona ke ake ngithi mhlambe ake ngiqala esigabeni usuyintombi then uhlangana kanjani ke nobaba sekhaya Sesiseqile izinto eziningi kodwa ke asifike la sifike no it's fine ungarecap nje kancane amankinga yes. Okay. Bengigcine ngithe safunda. Yes. Okay, ngaqeda ke. Sothi bona ngokustrugglisha ke osekhaya. Usothi in one exercise book. Uthisha we-maths ufuna i-maths yakhe uyibhale khona la. OweZulu uyibhale on SS book a lot for all the subjects. But you want to be at school. But una exercise a lot. Uma fika e-maths uyamnika ofike eqale lakhe so laba abanye bakushaya shawa ngoba manje ene oyenza uthi ngiyenzile kuthiwa iphi uthi kulela esenzile maths kuthiwa hey konke enjalo those days ukujovement wangabaningi ama-exercise abantu I wish that's what I was wishing for ukuba nami ngakufunda ngalesi sikhathi ingabe mhlambe ngoprofessor othile but I struggled nge-exercise a lot and I had to endure ukushawa ngazi kahle ukuthi ngiyenzile homework but because usitha wesiZulu ithathile ne-maths ne-Africa nayo yonke into ilapha so angikwazi ukuprove ukuthi ngempela ngiyenzile fanele ngishawe into engiyenzile so that was then apartheid era singakabi kanje nina nje esinama-exercise nona ezikoleni ngempela kungakubi kabi ukuthi anifundi thina sibe sa-structure exercise a lot and we managed to be where we are today. So fast forward nina futhi senakhela izindlu ngabe kunzima kakhulu abantu benekhala asinagesi yes talking about ninomuzi nakhelwe wena ugesi ngempela sinamanzi natonto ningayazi because you have not enjoyed hardship. Mina nje ngifisa ukuthi kancoba ngizalwe ngale era kuba ngizalwe ngale era lenithi niyabheda mina ngibona is the most beautiful era la senidla khona esikoleni sasihamba singadlile la nina seniphoma exercise hayibo niphe izindlu thina saqasha sasase sasafunda sasasebenza so it's a very beautiful era however nina ke nibona ngathi ayikho right thina esaqhamukale we are seeing it as very beautiful ngendlela ukuthi if ni abantwana abayimisela ngokufunda this is the time this is the chance and there is no other chance you grab it and go okay fine fast forward
safunda basala abanye basala ekhaya so ngafunda ngedwa ke ngagcina sengifunda ngedwa ngagcina mina ngedwa ekhaya sengino matric ngedwa Okay. out of 6 1/6 Yo. score 1/6 sengino matric ngedwa after that matric no I want to talk about the matric because it was a very painful rather area ngaleso sikhathi ngino matric ngaleso sikhathi kwakufanele utsene more before ubhale i-exam ukhokho 85 rand one. registered Oh. kuze uyabhala uzobhala exam uzothola certificate ngiyangazi nami ko1 that's an apartheid era angazi Okay. kodwa it was 85 rand so uzanzobhala uma yayinina wena sengiwena wedwa uthisha so wena wedwa ngakhokhile shothi awubhali ngentombi uthisha ngazo sikhathi babengana inhliziyo yalabo uthisha bamanje ngazi kanjani babenganako nje ukuthi awunkosi amasimqoqeleni 85 rand hayi awusuzobhala ke shothi ihlehle wena ubhali uzani wengane zami ninibhalayo wena awubhali uma ungafika nayo kusasa ayawubhali ke shothi uzobhala uyozayo ufane uzofailile Yo. so I cried and I knew ukuthi congregation isent you know what I did ngahamba ngaya esitolo sangasekhaya khona isitolo kuthiwa kwakuthiwa ikambanjwa bayazi abangasekhaya kwakhona ubhuti kuthiwa ubuthula waye ownership bottle store ngafike ngihamba ngaphandle I was 17 years ngaso sikhathi lapha ebottle store kubhala 18 years awungeni mona 18 ngimngaphandle ngiyakhala ingathi ubuthula ukhona la uyabona engathi office lakhe le class ethinted uyabona khona ngane nansi ngane sicabheni athi yena ngenzani le ngane ngenzeni so hayi ina uneyime ngakwena ina 17 awungeni wena la ngenza grade 12 ngena 17 17 awungeni so isithi intombi zakho una 17 osisabahla una 17 azophuthulana ayimngenzeni noma na 17 ngifuna umuzothini hayi ngize ngifike imfishane futhi ke ngene imfishane angiboni angikwazi kuya phezulu athi ha ukhalelani mina ngifuna ugrade 12 eJohn High School kusasa enikubhalisa ukugcina uma nginganawo 85 rand ngiyangibhala matric kanti mina ngifuna ukubhala mase ngiyasebenza mase ngakhumuza sekhaya bese ngiyakhala uthola athi ayi let's an 85 rand ashayithile yakhe khipha 85 azimi ngathi ngizokhokha bese ngisebenza camanga avela hle kubuthula ngihambe that was the start of me today so ngiyasho ukuthi ubuthula wherever you are highly appreciated your 85 rand made me this woman that holds a master's degree today because of your 85 rand Wow. today I'm holding a master's degree and I've been a lecturer, I've been lecturing nurses, I've been producing nurses because of the 85 rand. I've been nursing patients at Itindela Hospital, I've been leading the teams. I've been mentoring people because of the 85 rand. And today I'm sitting here also able to talk in this case because of the 85 rand. Ish, my dad. Ish. Yeah. Then impilo ke yaqhubeka ke ngoba ngiyafisa your story might be long but ngizofisa ukuthi sisikhave nje accordingly if it takes us ukuthi okwenza part 1 part 2 part 3 njalo we'll do that but ngifisa ukuthi sisilande kahle siqhubeze singasilandi lela phela siyosilanda le ngifuna ukuthi nje siqhubeka yes sesilana ekutheni sengiphasile lo grade 12 ngathola okay siyahlupheka ngisho uma ubene ikhona kuthi khona igrant inyana ngazi kokuthiwa yini igama layo uma ngikhumbula ngoba ekhaya kwakuhlala kufika social worker so the social worker liyafika libuza useni how ayikho no standard 10 nje la ekhaya ngisizama isimothini njani ukuze to remedy the situation athi uma ukhona usene standard ofundayo of standard 10 so and uma lo esephasile lesa ama results akhe uthanda uba yini bese uma ngizwe ethi uthanda ubonesa sathi okay bese phasile ke angithinta shothi leli social worker elalaphi
elaseThekwini. Kungakabe khona lemngcele ukuthi waseThekwini usebenza eThekwini walapho usebenza ngophi. WaseThekwini ku-social worker kaMthembu. Okay. Lisebenza eThekwini, sebenzela kodwa esigodini shuthi uma engaphansi kwalo. Shuthi i-social worker lenhliziyo enhle, lithathe nodadewethu awahlala naye, udadewethu abemuhle usehlala kaMashu kaMthembu. Uyabona nje? Usesiphathana ney'ngubo ey'sale ey'ngane zakhona sesiqokana kahle. Yabona nje? Leli social worker leli. Uyabona nje? Yena udadewethu usehlala eThekwini-ke. Okay. Usethathwa yile social worker. Okay, ngiphase social worker. Uma hambisa social worker. Lisa, hawu uphase kahle nje. Hayi ilokuzana ibamba ukuze Lisa, phazamisa. ngicela angasithi uba. Hello. Kunjani? Ngiyaphila, ngikhuluma nobani? Awukhuluma noSithembile, ngiyaku-check ukuthi u-right yini. Oh, ngikhona ngikwi-podcast. Okay, sis, bye. So. Angazi ngivale kanjani. Ngakhuleka. Angazi ngivale kanjani. Ay, angazi kwamini siyangixeka. Iyakuhlula. No, it's fine. It's la. Fakele yona kwi-silent. Ngoba ene. Yeah. This was a call to say you're right in, that's all. No, ngiqhubeka mama. Uzokwazi ukuxhuma kahle. Khuleka. Khuleka ngazi izinto. Hayi social worker lithathe ama-results ami. Lihambe lo-apply le-Edenton Nursing College. Angazi ukuthi la apply kanjani. Kodwa 2-3 months after that ngabizwa Nursing College. Ngaqala ngatraina-ke ngawu-group 289. Okay. Ngaqeda-ke ngaphasa. Ngathola i-diploma in general nursing, psychiatry, onke lezo zinto lezo. Ngaphasa ngasebenza e-Edenton Hospital. Ngaleso sikhathi fast forward-ke ngaphinda ngafunda, ngaqala ngo-2000 ngenza futhi i-degree, ngenza nge-BK nge-University of South Africa. Ngathola i-BK yami, ngaqhubeka. uSimelane sihlangana naye emshadweni. I'm sorry ukuthi uSimelane umyeni. Umyeni wakho. Yeah. Yeah, kulungile vele uSimelane, vele ngomisa uSimelane. Kanti ubani umyeni ngoMsimelane vese. Okay. Ngihlangana ngomisa uSimelane vese. Sihlangana emshadweni. Kushada bani? Kushada umngani wami. Kanti naye umngani wakhe umkhonyana. Kuba kodwa umngani wami namkhonyana umngani wakhe. So mina uMetro of Honor kamakoti, yena ubest man kamkhonyana. Okay, fast forward. Sihlangana emshadweni-ke. Angisazogxila ekuhlangana emshadweni, sengiqina ukuthi sashada ke nathi. Meshada 2002 sashada. Wow. 2002. Yo. So 2002 to 2025, this is 24th year. Uphelile 24 years because sashada ngoJuly. So ungabala-ke now from July 2002 to July 2025, this is 24 years. 24 years manje. So yeah, sishadile kumnandi. Yaba khona ingane ngo-2001 before sishade, right? Kwakusheshe kwashadwa, yangena ingane esibili emva komshado 2003, kwangena ingane esithathu ku-2007. 24 years later. Okay, fine. Siyahlala sinomuzi, uNkulunkulu uyabusisa nje, khona imoto, khona impilo nje eqhubeka. Ama-challenges akhona. Iquba nje impilo iqhutshwa uNkulunkulu. Ama-changes ani lawo? Ngale kwaNkulunkulu ngabe kade yaphela. Ngabe ngathi ngifika nje bengiphuma. Ngabe ngifika nje ngiphuma emnyango. Kodwa ngokuthi wangithola ngivele ngisenkosini. Ukuthi noma kukhona ama-challenge ngiyangwabika kumama enkonzweni ngithi sekwenzeke kanje. Angihlalise phansi ngikhale, angivumela athi khala. Angibambazi athi khala. Sometimes ngiyimsole ngesikuba wayengekho. Ngabe kade ngaphuma mhlawumbe. I'm living a better life. Mhlawumbe ngabe kade amthola umyeni okahle. Ukuba lo mama ngibe ngimsole. Ngithi ukuba lo mama ngitshela ukuthi ngibekezele. Ingane zakho, umuzi wakho, ususebenze kangaka. So isikhathi siyahamba. Ama-challenges akhona, umyeni uyaphuza.
Uyaphuza umyeni angazi ukuthi ngiyini, ngisigqoko sasiphi ikhanda, ngisivalo saliphi ibhodwe. Yazi umuntu mangazi usivalo saliphi ibhodwe. Eish. Isigqoko sasiliphi ikhanda. Sasigqoka sifane nomsiliphi ikhanda. Uma umuntu ngeke understand amenzo njalo. It's like yonke into uzenzela yena ukuthanda kwakhe. Akayazi nje lento uthi ushadile noma ushadelwe noma unefamily leyo nto nje akayazi. Wazi ukuthi yena ubhuti nje. Onabangani bakhe, that's a priority. Abangani bakhe ngisho athiwa sihleli naye mekufika wafona umngani nje. Angeli call. Umngani uNkulunkulu wakhe. Uma ehamba. Umngani uThixo wakhe. Yamuzwa? Utshwala ingelosi yakhe. Izifebe amakerubini akhe. Bese uthi thina ke sibe njengazi isenabelo zinyawo zakhe. Lasixoba khona. Thina sifamily, the very close family. So ke ngiyayisho lento ukuthi ayibafethu ayingeke lo muntu uyaphuza Friday Saturday Sunday Friday asinayo family time. Noma ngicela family time. Hayi kulungile so wane family time. Hawu uyahamba mhlawumbe uyele edrobheni usiyabuya usemenyiwe. Eish. Usemenyiwe. Ngisibona yibo usemenyiwe. Hayi sengimshadweni. Uzomenywe nini? Hayi ngihlangana nosibani ba uhlanganile. Usemenyiwe. Idimoni. Matata. Hayibo. Ngithi mina yibo lo muntu akazi ukuthi ushadile noma ushadele noma unefamily. Angavela hlangana nawe nje manje uyothengisa inko usumenyiwe nawe usuvumile. Wena unama commitments. Hayi wena wahle ungiphatha. Angiphatha ngeke ngiphatha. Hamba umenyiwe. Ngaleso sikhathi uyasebenza nawe lapho. Ngiyasebenza. Uyasebenza. Okay. Wonke umuntu uyasebenza. Ingane sencane ziyakhula. Khona lapho kunama challenges. Mina ngumuntu ke o-academic. Ngaso sikhathi ngilecturer. Ngifundisa amanesi. College elithile mhlawumbe singalihlonipha igama le-college. Ngiyafundisa lapho ngelecturer. Khona la ngena ama-challenges endoda eyingane ewana nje lekuthini ine-DDHD ebolingane lexhuma ngathi wayibamba uze ihla phansi. Umngane onjalo nje ngathi une-EDD bayayazi amanesi ukuthi ine-EDD ingane jumpy. Umngane onjalo jumpy akahlala ekhaya. Ekseni ngo-6 usehambile endlini. Uyapi? Angiyabuya. Ngogeza imoto. Thatha imoto. Hayi noma uzoba ne-matrix usatha noma emsebenzini wabhodi. Uzoba ne-matrix uyapi? Ayogeza imoto. Hayi kodwa nje uzoba nento ukuthi ngiyaphuma. Endlini nje ingathi bekunameva athize. Kangothi ingane zami zikhula nje asimazi. Wena uzothi kanjani? Ngoba siyambona ithombe neyigonile ingane. Egona sikhashana ishoot. Ebephathi. Hambe. Ayuthi khona forever. Ukhona isikhathi eshoot. Wena zawo naku nje baba kwaphethe, nangu baba bagonile wazona amaphonsisa. Bagonile isikhathi eshoot. Emva kwalo sibashifuqe phansi. Umdlalisa empedeni. Baby. Hamba. Uyabuza edakiwe. Friday Saturday Sunday. Njalo. Ingazami zayikhule ziyabuka. Sekuze zizemqamba igama. Ngoba mesebuya ukudakweni kwakhe ubuya ngo-10-11 ziyabaleka ingane zicashwa phansi kombhede. Ngoba manje zicashwa ngene emakamera simboze zishaka zilele kanti ayilele. Sihleli thina mina ingane ngizenza zibe home. Mina ngumuntu ohome ke. Ngizozana ingane zami zolala nami bedeni wami bathathwa ngithi bayakhula amamile. Bakhula bala eduze kwami simboza mhlambe bazi bazumeke. Uzothi mebuya ngo-11 abahwitha ingubo. Wena ubona ayini come on ababize ngamagama sedakiwe. Come on asshole. Don't you wahwitha lapha. Alahle lapha ingubo. Ngithi mina indaba manje indaba sesaxabana. Indaba manje wazo kodwa isingane zami. Yayizilala empedeni wami. Ngithi ubungekho nje wena
siyawazi nomzobuya ingane siyaphuma siyagodoza siyagijima bese ngithi ngiyabiza ngelinye ilanga usethi nje never saso sesinele sigodole asidonse umyeni wakhe asihodule ngathi ingane zenye indoda kwingane zakhe ayihwethe zabhlo hey nina yo aso ayibiza ama assholes Yebo. nje hey you asshole come on kanje athi come on ingane sigijima se confused sabe zolala kangothi manje ene uma silele na mekuzayizwa imoto ngoba imoto izongena ishaya ingoma iyovusa omakhelwane angiphathe emese eqonyiwe uma eqonyiwe njalo uma eqonyiwe ushintsha ingoma yes siyazi useqonyiwe manje nathi ingoma entsha singena ngayo ingoma ingene ekhaya khona le ngidina koza ngihlanze beyikhana kwangazi uqonyiwe lesigidi gidi lesigidi gidi gidi sizwe la gigi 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 saza nango kaze uqonyiwe ubani ayikaze uqonyiwe ke mina bengibona ama signs and symptoms okuqonywa Okay. athi mina ngine low self esteem. Showing. You've got a very low self esteem. Uma uyazi intombi yami isho wena ukuthi uba angithi ngintombi into isho wena nginentombi angithi ngisimeyazi uyayazi phela ngoba uthi ngintombi shothi uyayazi isho ke ukuthi uba ngisimina ayibo ayi awungeke get a life. Get a life. Yebo. Usorry nje into angayazi ongekho vocabulary yakhe. Ungiyaxolisa into angayazi. Get a life. Ngaleso sikhathi ukhopha kanjani ke emsebenzini, your coping mechanism at work? So and there were times when I break down. But so ngisho ene esizi ngayikhuluma yonke into. Ayikho esekelo njengoNkulunkulu. Njengoba ngisho I was very ngimi kade ngivele nje ngiyipray ngumeni ngomama ugqokile esontweni. Ngomama osimese izinto sezibheda. Yes. Ngikwazi ukuthi ngiye komunye umama ngisayiba fethu. Hey kwami ziyalila. Bese befika bayo mama hayi zilila kancane kwena. Nakuthena ziyabila. Uthi abeli basiduduza bathi yabona nje ba ene imizi nje. Osingena phansi othi kuyashonqa. Yabo ngihlaliswa yiloko. Yabo that thing uthi uzophuma uye yipi? Kuyashonqa yonke indawo. Mhlambe wena ngoba lo mlilo kusojwayele ake usukotha. Yabo ingane ngikhumbula ngelinye ilanga isikhulile le intombazana the last born khulile uvashela amakhelwane ngenhla mevashela kuningane engangayi almost kodwa le yami ithe ukukhula kancane mhlambe amonths kodwa bahlala ndaweni bayamantombazana so kuthi mayifika ubaba lapha ya ebuye emsebenzini abambele ingane ayijwibe yabo lokushwa ingane ijabuliswa ishwibe eyami yabuka kanjani yabuka siyadumala iyafika ngixoxela cabanga ingane ikhalela lokho kuthi baba lo uyafithe nema ezina ya atheni baba athi I'm sorry kusho kodwa vela kuyontero baba athi ade shwiba uthi ngibele mshiba kanjani usemshiba nje mbambazane mshiba uthi antante emoyeni kanje enza kamnandi kanjani uthi antante emoyeni athi mina baba wami kodwa akaza ngishwibe Ish. Yeah. I'm so sorry about that. Yeah.
oze ngikushwibe mina oze mina ngikushwibe. Kase nizongitshengisa ukuthi ubemshwiba kanjani. Babaki uthi kathi oze ngikushwibe mina. Ingane zayikhanela into elula nje ukushwiba. Ubaba wazi nodeka ukuthi ayishwibe. Ingane isuke emakhe ikhanela ukushwiba nje. Kasi wena uthi hayi mina zokushwiba mina. It doesn't matter. Mina zokushwiba. Ngihamba ngomshwiba ke. Kanti sekuncane abafana kulo muzi nasizele ngokufana noma wakhona. Okay. Unentombazane eyodwa nami nentombazane eyodwa. Unabafana ababili nami nabafana ababili. Sizele ngento ecishe ifana futhi lezi ngane icishe ilingana. Kanti abafana basazobuya naso emstory. Ma babathi udlala ibhola. No Thuba badlala bonke. Baba uThuba usabafana ingane zakhe against ubaba wakhe. Hey bamgende baba wabo bamusa phansi baba wabo. Bamdlweba. Yeah. Bakhala lokho. Abakaze bona badlala ibhola nababa wabo. Abazi nokuthi lidlala kanjani ibhola nobaba wabo. Bekuthi ngabe khaya le ngoma le yabani. Let's don't what my father again. Okay. Yabani. Yeah, I see. Ngisibelane ngasezami ingane zothi mengabe sizindala. Yiphi imamora zoba nayo? Kuba manje lo Luther Vandross bana. Othi dance with my father. Othi ufuna ukudance with my father again. So there was that moment. I we used to dance with my father. So now that my father is gone, I want to dance with my father. And my children got no memory. There's nothing that they want to do with their father. Because there's nothing that they've ever done with their father. Yes. And if you try to confront him with that issue, what he would say? Ake sibe ne-family day. Ake uzame sibe ne-family day. I don't want to tell him ukuthi ingane ziyacomplain azifuna ukustriba so. Ake sibe ne-family day. Engakwaba khona usuku ke we he agreed ukuba sibe ne-family day. But ke noma ngathiwa sine-family day there must be a friend. Ufriend nje was Satan wazombona. Noma ngathiwa siphumile. Noma ngathiwa usikhiphile wasisa somewhere but there is a friend. Hey. Sure. If the friend is not there physically, the friend will be on call. Hi silana hleli nomndeni wami friend. Awazi sihlale nje amxoxele friends kwadlula. Cha. If siphuma la ngikhumbula ilanga sasibhokhile sasinento yamaholide. Sabhokhe eThekwini nezingane ke. Okay, there's no friend. However, there's a friend on the phone. Hi silane nenga ayibo. Kodwa friend lena mehambe nengane zakhe asazi. Sibona ngezombi. Kodwa yena fanele friend. Woza mfowethu sihlene woza sihlene nengane. Eish. Hawu. Uyaphantsha umngane. Hayi wena nje wena inhliziyo embi mina. Mina inhliziyo embi. Ngoba mina ngithi this is a family time. Not the family mixed with friends. It doesn't make sense. Ake uma uthi sikubekezelele ufriend wawo ngekho kodwa ngeke siye ekhaya nje singadlulwa ngafriend ufriend nje
It was one friend or it could be any. Friends nje maningi. Okay. Maningi. But I don't want to lie. The friends nami ngibathanda because baba were married men. Futhi behave kahle in front of us. Angeke ngale makhoneni ukuthi behave kanjani. Kodwa in front of me babe ngibathandayo nengibakhonzile. Wavele wasuka kulapho. Wayoba umngane ingane ezincane ke manje. As friends. As friends. Hayi ke ingane encane. Wavele nje umngane. Wavele bazabo laba bangibambezela laba. Labashadile mele befika nama couple goals. Angifuni ama couple goals nami. Ngifuna mina ubumfana. There was this boy again pushing him. The boy yabo say, "Ubaba wena." This boy is like talking to him. I think, "Wena baba, awuyini baba wena? Ubhuti wena ezo." Mhlawumbe okay ngubhuti. Avumela umfana wakhe. Futhi lo mfana bengibheka mina mncane, akanangqondo. Akana nje teenager. Ngathi mncane, ngase no 5 no 6 bengibheka ngendlela etha ngayo. Yabo noma i-teenage angazi yini. Yabo lo mfana othi nje, ngiyabuya manje." Kanti indlela yokubaleka kanjalo. Thatha imoto. Ufuna indlela yokuphuma. Awubheke lapho ingane esho inganeni yami. Awubheke sibani masikhona isinkwa. Hayi baba sekizinto, ngizawuthenga isinkwa. Ayibo. Let's see. Ayengithandazana amadoda ahlasele usathane. Uphuma ethenga isinkwa. Asikho impela isinkwa. Uphuma 7 uthenga isinkwa. Ngithi mina yibo, isiphi isitolo sesivuliwe? Hayi sesivulile i-tax shop ethile. Ngithi okay. So hlala silinde isinkwa. 8 9 10 11 12 ayisofana sidle lunch phela manje. Ayisinkwa sisasidingi. Ngithi hayi batawe desani sibheke i-rice. Ayikho indaba yesinkwa. Jothi sesingazazi. Nangu umuntu engingqozisa ngwena singamazi. Sanibona, ngilezi isinkwa. Sithumela umuntu. Uthi zamsi. Umuntu esingama ulethi isinkwa. Ikaba la. Hayi, ikabhuda. Wathi ubhuda. Cabanga. Umuntu uzade ubhuda. Ikaphankesi. Igama lakhe, abangigama lona. Ungabe indoda abantu ohlala bazophankesa. Cabanga. Hayi kaphankesi la. Phankesi inleyo. Ubani lo? Hayi bhuda lo uthulani kanjani? I'm sorry ukuthi igama lomuntu but babesho njalo. Manje asazi ngempela nomuntu olethi isinkwa. Asazi olethi isinkwa. Sena sasibaba lakhe uyothenga isinkwa. Asazi sezoqhamuka umuntu umayakayakana alethi isinkwa. Ngo2. Yo. Asasidinga isinkwa manje. Asisithathe isinkwa fine. Uma ngithi ngiyafona, hayibo, kwafika umuntu la elesi isinkwa. Hayi ungiyeke wena. Ungiyeke. Ufuna isinkwa noma ufuna mina? Hayi ungiyeke, unginaka wena ungiyeke. Usephuzile. Mengiqoya nofona, angalibamba ucingo, qhoya nofona libanjwe intombazane. Awazi ni akafuna ukukhuluma nawe. Usibani amambhodloza ngegama. Akafuni, awu understand. Akafuna ukukhuluma nawe. Ifona umyona mphendula intombazane. Ithi Afuna ukukhuluma ngisho wena. yeah. Okay. Beautiful, isn't it? Okay. Now, this lento iphendula inhliziyo manje. Being an angel uyaqala manje umile impondo. Uma uyikati lasekhaya lidlobisi uyaqala manje udla amagondane. Uyimphola. Ayithi. Yeah. Wasibona isimo siyakushintsha. Uyashintsha uba yini? Imbodla kancane kancane. Uyashintsha. Uyaqala manje umile inzipho ezinde ke manje. Kade uyikati you want to protect yourself.
So when I became ikati and grew big, angazi ngabe indlovu ngasayibhubesi. Usethini ngibhubesi. Usekodwa uthi yena ongakhile. Wasukwenzani lapho? Wena ngiyathetha phela manje. Ngiyathetha manje siyathuka nje ukuthuka. Angisafuni lutho. Nje. Ube sifembe sithi siyababa ngithi wena awuhloni foni indoda yami wena mase ngishiya inhlamba yakho ehambisana nakhona. Bese ngiphohloza inhlamba yakho bese mangiyeka. Yebo. Ngiyalwa manje. Usezothi yena hayi manje ngizohlala kanjani unkosikazi onjena manje. Onomsindo. Okwahlala naye even one. Ngilena sasihlaleke kamnandi sibukele wrestling. Uyayithanda ke wrestling. Kumgqibelo ngithi mina ilo mgqibelo fanele ngubhale phansi ngize ngikuhlobise ngifaka amaflower. Ngoba house sekushawa 2. Nomuntu engahambi hayi umgqibelo wampela lo fanele ngu-highlight. Hawu. Kanti ufuna umngane wakhe qe. Hawu manje ula kanjani? Hayi ngisekhaya. Wakhuluma kahle. Hayi ngisekhaya. Hayi ngacorrect ayi wakhuluma kahle ngisekhaya. Ngiyathika. Ngane yaboza uhle noba ngile ngedwa ayike. Ngedwa. Cabanga ngedwa. Mina sithi into engekho. Ufuna umnganaki. Yabona? Yeah. I still understand. Ngiyathika ngiyajabula ukuthi hawu wazophendula mnandi uhlala ekhaya. Ngiyathika. Umngane wakhe yabuza. Angithi uhlala eduze kwami sibuka TV. Kune TV ekamereni. Siyabuka wrestling na uJohn Cena nani kumnandi. Uhle noba bro. Hayi ngihleli ngiya. Eish. Ngihleli ngedwa. Hayibo. Aqede umuntu sayibo. Wasohlala wethu. Sikhona. Nazi ingane ngale zibuka TV yazo. Nathi sibuka TV kumnandi ekhaya. Uhleli wedwa wena. Sho thina nje asiyilutho. Ngohleli nathi nje kufanele uza uwedwa. Oyidelela ke lo. Akuphendule. Akuphendule nje ungathi uyikhulumela netshe. Hawu ungasho kanjani na uthi uhleli wedwa na? Weqhube okay. Shothene umngane wakho ejethi mhlawumbe unkosikazi nengane bayihambile lo ehlele yedwa bese hayi eqhubeka. Awususha ibhodlela lela izolo soqedela. Hayi khona isicekane esisele la kumina. Avuma. That's okay. Asumngane ngizodlala ngizokulanda. Ngizohutha bese ngisasengwe avume. Yebo. Lapha ikati lenjani limila insipho ziyanda. Yebo. Akabothi nawakhe ikati lakhe elizomqwebana. Sure. Ikati liyake lesenga lapho. Usayibo sihleli wena uvuma yonke into. Hayibo. Ayahuza impela umngane. Mhlawumbe kuphela ngo5 minutes ovela wavuka empedeni akaza geze. Waqoqa. Hamba nomngane. Ayibona ngo3 AM. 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 Ngifuna ukucheka nalento le mama. Kuningi kwenzakalile empilweni yenu. Kuyenzeka zonke lezi zinto lezi. Are you still together? We are together ngibhala phela kwincwadi nangalere ngifake. Iyona le mshado. Le ngiyahlobisa le iyona ke le ethi we are still together. But kwenzekile si together because sishadile. Khona ngelinye ilanga ngiyaxolisa mhlawumbe ukubuyela emuva kancane. Okay. La ngakhuluma khona nomfundisi wami. Ngihlonipha igama lakhe nje. Kodwa noma ngahlonipha ngoba ekhuluma into ekahle. Uthi umfundisi wami yazi nesimilane ngiyakuzwa nje ukhuluma. Azi mina mhla ngishadisa angikhumbuli ukuthi ngathi ikhona into enhlukanisa mina ngathi ukufa. Ngivele ngikhala ngilahle phansi. Avela ngiduduza nje. Avela angitshela ukuphela.
athi mhlawumbe ngithethe ufile usibelane ayilungile sengahlukana yabo manje yonke lento xa yona Fundisi Eish. those are the people who kept me grounded. If they were not there, those are the people abenza ukuthi avela nje hawu ubuye ngo-3 kunani lokho ngoba kafile ngitshela ukuthi usefile mase okay hayi sanihlukene akukho niyohlukanisa ukufa wena nje uyakhuleka idemon lelo likhulekele Eish. difficult So anisahlala ndawonye man. ngicela singaqali lapho ake sisihlehla kancane Okay. futhi singahlala ndawonye hlehla kancane 2013 was the year of the beast for me ngawuqamba kanjalo because this is the year of the beast ngishade ngo-2012 izinto zenzeka right enough but 2013 is the year of the beast for me yena unyaka mhlawumbe awukhumbula athi ngathi ngawuthanda 2013 ngathi ungabuya ngoba yena kwakuhamba kahle yonke into kuyena mina kubheda yonke into kumina yena wayeqonywa ngo-2013 elala nentombi emotweni kube mnandi yonke impilo yakhe ihamba ngolayini angalala ekhaya ngimbambe heavy sex nentombazane emotweni yabo yena kwakho kumnandi nje 2013 is the year of angazi sini Sure. unyaka nje wenala mina year of the beast uya nabangani bakhe ubhuka ama-guest house ulala nentombi buya ngo-3 ngo-5 ngesikhathi angabuyi nje nhlobo hamba ngolesine azobuya ngomzomloko 2013 lo 2013 ngamthola ngawo uthi uthandana nentombazane ethile angazi noma igama layo ngiyalisho noma ngilihloniphe Siwasho. intombazane yasembali ngimthola ukuthi uthandana naye student nesingaleso sikhathi 2013 enze first year lo baba ugcina ulala ekhaya ngolesine sothi uyavuka ngolesihlanu emsebenzini aphinda ngabuya apho udriver ngazozo driver iBMW 3 series uyakhena mina bengaze uyakhela ubufebe kangithi uyakha nje ngoba ithinted dark ngemuva kanti la ifuna ukulala khona amantombazane singamboni kanti wakhe room yakhe yokulala mina ngise uyithintile nje yenza imoto ithinted nala ngaphambili front kodwa hayi ngemuva tinted I only realized this was planning ukuthi ngifuna ukulala namantombazane kule moto so amafastela ngemuva awube darker than wangaphambili nangaphambili adark kahle kodwa you can see ukuthi nango ST la ngemuva uboni fanele uzungena ubani lona I didn't know ukuthi this was a plan because it's not a mistake, it's a method. I didn't know it was a method. I thought I realized later, ikamero leli. Later. Okay, fine. Usihamba nomngane abangani ngisho ngathi priority. Emshadweni wethu nje thina sesilala methwa nje siyabekwa silala number 5. Thina is a close family. So number 5 into lengaziwa. Number 1 abangani. Number 2 utshwala. Number 3 intombi. Number 4 abantu bakubo nengane zakhe zangaphandle. Number 5 ithina. So thina uyabo thina kwenza uthina kuba khona esingakutholi. Sikuthatha number 1 2 3 4. Thina nje silalo number 5 njalo. Noma sithi siyacomplain nje wasu number 5 kuthiwa ayi ucomplain ngoba umfuni number 4
Komplela awufuna ingane zami ngaphandle. Awufuna abantu bakithi ngithe abantu bakithi number 4 ingane zami. Hayi abangani bami. Ayi. Abangani bami ingane zami abantu bakithi phela. The nuclear family. La ingane zami they didn't have a father. The same man, that is why namanje they don't even have a space ukuthi nje mhlawumbe baba akekho kanje. Kodwa manje sekuthiwa kuhambe mina njengoba ngila ePitori. Kade bengifonela. Ma, ePitori ulaphi? SangisePitori. Ahambe njani ePitori? They are worried about me. Uright, ukahle endleleni and all. Usakahle udlile unjani ePitori. But bona ngeke uzibebe uzimama ukuthi njengoba baba ehamba ngo2023 wayeGqeberha osebenza khona washiya umuzi wakhe nengane nami ngasasebenza leso sikhathi wayeGqeberha. Kwenzakala nomsebenzini Umsebenzi wakhe wa resign la ayisebenza khona. owakho. Mina ngagula ST. And yawazi umntana kaNkulunkulu but as no umntana kaNkulunkulu you know ukuthi ene there are principalities ala emhlabeni. Uyazi ukuba wayekho ngabo Jehova zanga ku Luke chapter 9 verse 1. Luke chapter 9 verse 1 uthi wababiza abayishumi abaqoqa wasibanika amandla negunya phezulu kwamadimoni naphezulu kwezifo zonke. Wayababiza engeke amadimoni ayekhona ezakudala. Wayengeke abanika amandla negunya amadimoni engekho. So amadimoni ahlasela umsebenzi wamahlasela na ngagcina ngasasebenzi. Ngagcina sengene depression ngagcina ngiyaxolisa ukuthi njalo ngilenjalo mhlawumbe ngifake izwi laNkulunkulu. This is a Christian show. Oh, it's a Christian. Oh my God, it's a Christian show. This is why. Where is the Bible, Bill? But even though there's no Bible land, but I can take you to Psalms 35. Okay. If I can take you to Psalms 35, this iyona into edingilwa ngayo. Yeah. Iyona into edingilwa ngayo. Psalms 35. Ngiphinde ngeke kuHezekiel 37 wonke. Bengiphinde ngilwe ngawo. Uzobuza ukuthi ngilwa kanjani ngoHezekiel. Ngilwa ngoHezekiel ngoba ngisinkosi namathambo. These are bones. This is not a marriage. These are dry bones. Asengaphila yini? Yeah. This is not a marriage. This is a dry bone. And because I thought, I believed ukuthi uma uHezekiel eprofeta ahlangana enayizonama zohlangana I believed ukuthi nama bazohlangana because uma ngicabanga ngoHezekiel uNkulunkulu ungithatha umbeke ehlane ngibuka mina ukuthi my marriage is in the wilderness. Nice. So I'm taking the scripture and me, I'm putting myself in the wilderness. He said, oh, Hezekiel is in the wilderness.
Nami, I'm here, but I'm in the wilderness. But uNkulunkulu uyafika uthi uyawabona yini lamathambo lawo. Ngiyawabona. Uthi uNkulunkulu mobhekwa naEzekiel asengaphila na. Yeah. OEzekiel akazi ukuthi yebo noma cha. Uthi angazi Nkosi. Nami ngilokhu ngithi angazi Nkosi noma mshado usekaphila noma phili. Angazi Nkosi. Ngihleli with that hope. Was even the bones that were dry in such a way ukuthi even the dogs couldn't eat them. Kodwa uNkulunkulu methi prophetha. Uthi uEzekiel ngaprofetha njengalokho. Ngiyaliyo. Akaze ngaprofethi ngokuthanda kwakhe. Uma eprofetha njengalokho ethamba kuthiwa kwaba khona umsindo. Ngeke ngize ngingene lapho yazi. Izinhliziyo yami mhlambe lo msindo khona la ekhaya mhlambe siyahlangana. That was my hope. Kanti abahlangane. Hlukana even worse. Eish. Ahlukana even worse. Uthi umnyana uyaqonywa mephuma nje ekseni kanti uya entombini. Bese uyamngani wakhe entombini. I didn't know ukuthi mina ngakwami there's a guest house ayisebenzisa ukulala namantombazane. Emini ebusuku nantambama minini. But I could notice ukuthi mina ngasangithinti as a wife. Mina nje sengiyitshitshi la ekhaya. Uma ngi-initiator angibiza ngesifebe. Usifebe nje. Kahle bosifebe. Eish. And ngiyabona ukuthi okay fine. I'm sorry ukuthi bengibuza ukuthi hayi kanti mina ngubani lana angisazazi. Our brothers sisters kwenzakalani vele? Kanti umuntu uzayisuthele all the time. Okay fine. Uyisuthele uyidlela abanganeni bakhe. Labangani bakube bembiza abambizela utshwala. Intombi yakhe ihle nomngane wakhe. Izomkhipha phela na kwakhe. Kube nakwazi. Umkhiphi uzofona. Ulapha mfethu awuzalazo ushaya ibhodlela. Hayi nangu sibanimani. Uyena tikufuna. Manje akwazi phela nokubiza wakho. Imina fanele ngibize. Yeah, sebenza umngane. Yeah. But Mama, since you lost your job, ngalezo izathu, how is life now? Khona la I lost my job but it was 2018. Okay. 2019 ngathola it's a part-time job Okay. at the University of Zululand. EUniZulu. Mangithola the part-time job eUniZulu. Kuyemnandi nje ngingafili lutho. Kuyemnandi ngine part-time job ngilecturer eUniZulu. Okay. Why? Yakhona phela singafundisa e-university because like I said I'm holding a master's degree. Ngihambe ngifundisa eUniZulu the 2019. And into yakhona ngicabanga izoqhubeka if i-COVID-19 didn't come into being. A strike COVID-19. So ngo-2020 uyazi umhlaba ovala kwavele kwanyiwa. To tell you ukuthi uNkulunkulu methi I'm giving you powers over demons and diseases. I believe Luke chapter 9 verse 1. Ngoba ekhaya mina sasingenayo i-mask. The whole COVID. When people are dying like flies. Kwame ngeke i-mask. Kwame ngeke sanitizer. Because we couldn't afford that. Yes. But nobody got sick. I didn't get sick. Nobody got sick. Nobody died. Kwafa abantu akwa babe ngakwazi ukuhamba ababesebenza ama-mask anoplastiki in.
but they died. Mase makuthiwa uNkulunkulu ngempela uyamthemba uSinkosi asinama mask. Ngingibatshela abantu mina khona umthandazo engingawazi ukuthi upowerful. Baba wethu osezulwini. Yeah. Indaba ningazi ukuthi upowerful. Ngoba uJesu uyantshela nje ukuthi ene hayi anokhuleka nithi. Nina mesenisho ukuthanda wena. Athi yena hayi mina ngiyazi ukuthi udingani. So into engifuna kuwena nje uthi ukhuleke uthi must acknowledge that your Father is in heaven and is never seen, is never touched, cannot be smelled or seen. Acknowledge ukuthi uba wena usezulwini, there is no other father osemhlabeni. Acknowledge ukuthi malingcwelise igama lakhe. Yes. You have to behave in such a way that you glorify his name. Yes. Ubufebe is the glory of God. Ukuphuza ukudawa is glory. Amanyala is glory. So they don't know what the Lord's Prayer mean. So ngilongisa mina ngithi kumina yabona sesikhathi sethi COVID-19 ngangawuthandaza wonke umthandazo ngangilike nje ngishaye endaweni eyodwa. Siphe namhla isinkosi esemhlangamile kule kuthi ngisho lokho kuphela isinkosi esemhlangamile. We wanted to survive day by day until i-COVID yaze yaphela. Okay. Yes, ma'am. Esithi ngithi umthandazo omkhulu ngawuthandaza zonke ngaso sikhathi. Kanginje give us bread, our daily bread, phela. Umthandazo uphele. Ngaso sikhathi noma wakhona asebenzi, nama ngisebenzi, ne-COVID ikhona, nengane ikhona, nomuzi ukhona, everything is there. Kodwa baba khona is never home. Yeah. Yena uyafika yena unemask. Yakhe. Asinawo thina amask. Useyipho intombi yakhe. Uyafika usekhuluma ukuthi ayavala amakliniki. Usafika nje usene nursing eningi nje. Kuba nomuntu wethu wasazi kangaka nursing. Ngasola ngathi useqoyonesa. Kanti ngempela Mhlawumbe bathi wayengavele umuve yona level ikhona nje. Uvele umuve yona le vele. Mhlawumbe vele singabe sayi-eda le. Ayinankinga. Oh, ayi right singayi-8. Ayi singayi-8 right. Yeah, ngiyibona. Hayi, right, it's fine. Yeah, no, it's fine. Singa-8 mani. Khuleka mama. Se-studio la kuyasetshenzwa. Yes. ngizesithi i-COVID. Lo muntu wazi yonke into ya-COVID, wazi amaklinika angazobe evaliwe avuliwe, wazi ukuthi kujovwa hayibo. Ngithi no, there's something fishy la. Ngamtshela ngathi wena usuqoyonesa. You can't be so much. Wazi nje yena mina ngisasebenza ne. But wazi kangaka nesinki. Wazi ukuthi iklinik livaliwe, elinye livuliwe elinye lenzani. Kanti ngempela yashintsha ingoma. Lo ngizwe ngazi ngengoma. My whole life has changed. Oh ngiyakutshela. Wadlala leyo ngoma. Oh. Ifoni yashintsha ingoma. Ngiyazi nje umuntu usohlale naye kakhulu. Ngeke ungamazi unkosikazi wakho ukuthi yama manje ayikho into engahambi kahle. Something wrong. Ngambona lo muntu usene information eningi yakane singathi hayi lo uqonyonesi. Yes. Ending ngizomthola uqonyonesi. Once ngampela uqonyonesi umfelokazi. Amthole ku dating app. Lo baba oneminyaka 55 ngaleso sikhathi une dating app. Sure. Hawu singinamanga. Une dating app lo nesi umthole ku dating app. Lo nesi umfelokazi. Eish. Mina ngazi ukuthi ngokwami kwenkolo kasi umfelokazi uvela eJehova. Ngoba uyasho ukuthi
ngiyindoda yabo eyobani Umfelokazi. exactly angimazi umfelokazi wahamba oyineka kwi-dating app ngaze sene uNkulunkulu esekunikini asinize inhloni zokufa bese sithi ngikhona mina ngiyindoda yabafelokazi lo mfelokazi yena uhamba oyineka ku-dating app nale ndoda le umfana edidekile yala ekhaya naye ibhizi yaphenya ku-dating app bahlangana hayi yena yedwa mhlawumbe baba u-40 45 intombi zakhe zaka-dating app Sure. zonke ulala nazo zonke uyayibhukhela silambile thina la ekhaya sengiba ngoba uNkulunkulu ST umuntu ongayazi lento uthi akukho okufihliyo ongekuvela akazi lutho if you don't believe in that awazi lutho Eish. start again uphinde ubuyele emuva ukholweni lakho and believe in that athobuza athi what is ukholo ukholo is making something that is not there to be there ukukholwa ukuthi la kunoJesu noma ngamboni kodwa noma ngashola ngale ukhona I believe and I feel it and Yes. I'm living it Yes. therefore I said to myself okay fine lo baba lo ngoba ngasasebenzi usengi-underminile kakhulu usengitshela nokuthi ngimubi usengitshela ukuthi ngimdala usengitshela nokuthini usengitshela ukuthi ngephara yonke into usengitshela nokuthi uyayisolo ukuthi angishadelani usengitshela ukuthi akazi nokuthi angishadiswa yini yonke into gaslighting abafundi kakhulu basho njalo but it's gaslighting that time I am getting deep into depression. When you get into depression, you can't even talk. You can't even back chat. Umuntu mengabe esinto ayithandayo ayithulela nje ngoba usu-down. Asinto ayithandayo and that time I went deep 2020, 2021, 22 I'm getting deep into depression. Deep into yena uyaqonga nentombi. Mina ngiyange yabona into ongayazi ingane zami zingena nami kwi-depression yena akekho la ingase ngenwa la ekhaya si-depressed sodwa kunokhisimusi wa-2021 wayengekho yena iy'ntombi zakhe zimtshelise sipheka amalantshi ini thina we're eating porridge Eish. hayi musuthi ishi yena siporridge impuphu efaka amanzi yathiwa nje Sure. afaka omunye ethi ma mina enelami iphorishi alisenawo ushukela bathathwa ngithi mina iphorishi angilithandi-ke abangiphakele kithi mina nidlani iy'ngane zami zikhuliswe yimina ngendlela yami ongathi ungayibona obuza udrama queen angiy'ncumi but I know ukuthi ngikhulise ngale ndlela le efunekayo because ubaba wayengekho ekhona the father was absent iy'ngane zami zabafana they needed to know ukuthi njengoba sisabafana kanjena nje sizokwenza njani uma sesingena kwi-puberty sizobona ngani because of a nurse uNkulunkulu akuprepare Yes. wathi uzokwenza ube unurse wena ukuze ukwazi uyibambela because this is your family lezi ngane zakho labafana bakho bazokhuliswa wena you are going to tell them ukuthi kuzokwenzekani kubona uma sibekena ku-puberty ngabatshela izinto efanele batshelwe bani ubaba wazo batshelwe mina ngaba ne-open communication nabafana bami. So it's very easy for them to communicate with me than to communicate with their father. Because baba mamazi. I even say, ingane zakhe zangaphandle, meko Father's Day, zibhale ko Facebook, zimglorify. Ngithi ha Nkosi yami. Sizajabula. Because uthi mengekho la ekhaya usuke nazo. Njengoba sithi the best dad, sisho yonke into. Ingane zangaphandle. Lezi ngaphansi ayibhani nalutho. Azazi sizobhalana. Ziseme ikhula zangitshela zathi we are not gonna fake it ma. Asekho iChrist la. We are forced iChrist ukuthi sithole sibenze uthayi. Manje we are not forced. Manje sesikhulile we are talking the truth.
Ecrash sasibuya nayo uThai obhala best dad ubhala uthisha. Ayithini. We didn't know. If sasobhala thina, we're not gonna buy anything for our father. Our father's never been a best dad to us. Actually, we don't know him. Njengoba ngitshela sithi uyavuka ekuseni uyahamba. Uyabuya ngo-11 ngo-12 ngo-3 AM. Uyavuka ngo-5 uyahamba. Ingane zimazi nini? Ziyakhula zimazi. Uyafika utakiwe uyayithuza ha ziyabaleka. Ha. Go you asshole. Ziyabaleka. Lo muntu has never been with the children. Ahlale naye embhedeni athi nginwayeni ikhanda ngichofeni inwele ngenzeni ngiphakamiseni enze ingane ukuthi imjwayele zimthande zibonde naye. The only bond anayo for them, for the children to call him father, is because mengabe ngithethe bakhona inqa iqala ingane. That's the only bond abanayo. And still let me go to COVID. Okay. It's COVID. I'm in depression. Yena uphezulu usethola intombi ustaff nurse uyithole phi kwi-app. This man is 55 years old. He's married with 3 children with a home and intombi. And in the app. Eish. I-app. Eish. Wena uyazi i-app. Ngimathatha. I-app. I-app la kungena yonke into nama-China ananana. Uyazi i-app kungena yonke into ama-Pakistani yonke into. I'm not trying to undermine other races and whatever, but I'm telling you the app is for everybody and everything. So angena ngabantu njalo ifoni yakhe yakhala qiqi asilali qiqi kisona uthi ngibone le phone yaphala hi yep ifebe siyabingelela hi you can talk to me. Hayibo ezinye ibambambo avuke ebusuku ngesikani okhedima ngesikani kodima avuke lo muntu esithi ube unyanya ugwayi ngendlela ongayazi ubeza ukukhumula into akayiwashe madehle nawo bhema kodwa usethe ne-app uyabhema Iyo. i-app senza ukuthi abheme susenela kwi-app bayasho ukuthi sisale indoda enotshwala nogwayi siyabhema useyinto engcono futhi uyabona logwayi umenza aqhoshe esathana ive khona futhi uyasebenza futhi mase kubambe kahle uvela dlale ngawo uvela ubisilima sakhe. As mama indaba yakho sizoyithatha step by step. Into engizoyenza ngizocela ukuthi mhlambe into esiphinde si-organizele mama sibone ukuthi siqhubeka kanjani kulokhu. I understand bazona bami lamakhaya we had to hijack umama and then sikwazi ukuthi siyidraw kahle into yethu. Angazi lapho mphathi wami how long? Now we are almost 1 hour, 20 minutes. 2 minutes. Okay. No, it's fine. Ihlanganisile. That gap. Yeah, no. So ihlanganile hour. Yeah. Okay. Mama yazi ngizothanda ukuthi maybe just for today esivambe la but ngiyathanda ukuthi usibhaze kancane kule mawubuya ukuthi yini ozosi i-stage esobe sesingena kusona kule ndaba yethu. Njengoba ngishilo sizongena la manje siyibamba kwi-app. Yes. Sizongena ukuthi i-app uhlukumeza kanjani umndeni wami. Okay. I-app kuzobe namhlanje siqhamuka kwi-app la sikhona njengamanje ngenxa ye-app. Okay. Bazalwane ivumeleni just for today sibambe la kancane ku-organize nomama sibuye futhi sixoxe. We wanted to empty herself akhulume yonke into
One thing about us ke masuke sinomuntu la, the more ekhuluma is the more totally healing, the more ekhuluma is the more totally healing. Yeah. So uNkulunkulu ke siyamkholwa ukuthi uzomsiza kakhulu, you know, because we are doing the Lord's work here. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Mama, nje one thing that I can assure you, uzoba right. Uzoba right. That's an assurance. I receive and I believe. Namhlanje, yes mama. So nje we'll organize. Bazali ngiyathanda ukuthi namhlanje ake sibambe la for today. We'll organize esinye isikhathi esilandelayo. uNkulunkulu ke akanibusise. Siyabonga mama for coming. Thank you for having me. Thank you so much. And now my socials, maybe mhlambi you may not release your number, but my socials bafollow kanjani abantu? Abantu bangifollow ku TikTok kakhulukazi. Yes. uNkulunkulu ngibusise ngo 58,000 followers. Okay, wow. Siyakhuleka laphayana ku social media. Amakhosikazi, they are healed by my wounds. They listen to my story and they babheka wabi story. Or abantu baningi bayakhuluma bathi ngabe sesiyimulele. Abanye bakhathazekile njengoba ngila ngingekho on ku live. Baningi bengWhatsApp besho uthene nansi intambo bese ngithengile. Kodwa amanxebo akho ayeleza kimi. Kusho njalo uculayo. Athamanye amanxeba eseshawe inkosi kodwa this time kwavela kwawami abayiyeza kwabanye abantu. But we are not suffering like this woman. So why are we doing this to ourselves? When yena esaphila. Yeah. Okay. Ubani TikTok usayishonga? Oh, Mama Country. Mama Country TikTok, Mama Country. Asingifollow nje sikwemnandi ukhona kakhulu uNkulunkulu uyasebenza. Uyasebenza kakhulu. Kuba akekho engaba ngikho la. It's by the grace of God. Siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu akanigcine ke lapha emakhaya. Sibonane kwi episode yethu elandelayo. God bless you. Amen.